So kwathi ngokuhamba kwesikhathi-ke sengiklinikhi, sengiqala uklinikhi. Uma ngifika eklinikhi angithi mina uqale phansi futhi uphinde uthest. So ngathesta-ke. Uma ngithesta i-pregnancy test ithi i-negative. Ithi umntwana akekho. Hayibo. Lapho usuze wamtshela. Yebo. So manje-ke angisazi ngenze njani, ikhanda liphithene ngoba phela ubhuti wazi ukuthi ingane ikhona, useqalile futhi uyalungiselela uthenga ingubo. Ngibe novalo ukuthi ngizomtshela kanjani, kuzobe ngazi ukuthi manje ngidlala ngayo. Ngikhetha ukuthi angamtsheli ngoba ngazi ukuthi ingane ikhona. Okay. So ngiqhubeke-ke nalamanga isikhashana. Kahle yonke le ngichazela. Njengomuntu osethi uyangithanda, uthembekile kuwe. Njengoba ngikuchazela onke ukuthi mhla ngikutshela ukuthi ngikhulelwe, injabulo eyayisebusweni bakho nasemehlweni akho ngayibona. So kwaba nzima kumina ukuthi ngibuye ngikutshele futhi ukuthi le ngane le ebesisizame isikhathi esingaka ayikho. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngumnguyenkomo sovukazi Mvuleni, ngintokazi izalo Mamkhize. Ngumamsebenzi. So today sivakashela ke usisi kuhlelo lethu na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayikhiphe kulomuntu lo acelile ukuthi alandelwe yena. So ke simupha udlebe, simupha isikhathi, simlalele nje ukuthi yini aze ngayo today. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kabe nesibongo nala usuka khona. Igama uLerato ngowakaSelela, ngisuka eMlazi kaJi. Amakhaya bakho akephi? Isemzimkhulu. Umzimkhulu, uyibhaca. Okay. Ngicela ukwazi ke la kuyisikhathi sakho sokuthi usuke ebuncaneni uye ebudaleni. Ukhule kanjani, ukhuliswa ubani, ebambisene nobani? Mhlawumbe bekumama nobaba, boba u2 noma bekumzalo yedwa noma bekwama grandparents. Ekukhuleni kwami ngikhuliswe ugogo ozala uma wami. Okay. Yebo, besizwa umamncane wami, udade kama wami. Okay. Yebo, ngihlale naye nje ekukhuleni kwami ngisukela ngemncane because wamthatha kuma wangithola emncane. Okay. So wasesikhetha ukuthi ngcono amthathe akhulise mina because bekhona nomunye futhi esukela naye. Oh, okay. So nje ngingane yagogo, ngihlala nagogo. Umama kodwa khona uyaphila? Yebo khona. Oh, ulunjani uzwana oleni? Nogogo? Umama. Noma siyazwana ngiyaye kuyombona uma kufika isikhathi kodwa nje isikhathi esiningi sona nogogo. Okay, esidini la kababa? Esidini la kababa abekho engathi nginakho ukukhuluma nabo mhlawumbe kune-relationship close nabo kodwa bona bakhona. Ubaba usakhona uyaphila? Ubaba usakhona. Owakasekho. Okay, uyabathanda kodwa? Yebo, ngiyabathanda. Okay. So ngicela ukwazi ke yini eyenza ukuthi uzofika la ekhaya namhlanje, udinga ukusizakala ngani? Ngicela nje ungiqale le kude because angazi story sithini and bengingekho senzeka. So ngicela ube nesineke nje nami ungilandise uzofinyelela kuvuthondaba ungenzi ngi-understand ukuthi why uzile la ekhaya namhlanje. So into engizele la ekhaya namhlanje kunobhuti ebengithandana naye, sathandana saqala ngo-2022. Sihlangana emsebenzini. Okay. Masihlangana safike nje sathiwa khona into ekuthiwa i-love at first sight. Yebo, sathandana nje konke into ikahle, ngekho inkinga, ngekho imfihlo. Ifoni yami ayithathe nje ku-right. So sasizama ukuthi sithole umntwana because wayekade langazela sithole umntwana. Sazama mhlawumbe kabili kathathu. Kwathi kokugcina ngahamba ngayothenga i-pregnancy test my friend. Okay. Ngafika endlini ngathesta, my testa i-positive.
ngajabula ngamtshela ubhuti ukuthi ngikhulelwe sizoba nengane. Wajabula nje naye yonke into i-right because ngiyabona vele ukuthi si-right nathi ingane singakwazi ukuthi si-afford. So kwathi ngokuhamba kwesikhathi-ke sengiklinikhi sengiqala uklinikhi. Uma ngifika eklinikhi angithi mina uqale phansi futhi uphinde utest. So ngathesta-ke. Uma ngithesta i-pregnancy test ithi i-negative. Ithi umntwana akekho. Hayibo. Lapho usuze wamtshela. Yebo. So manje-ke angisazi ngenze njani, ikhanda liphithene ngoba phela ubhuti wazi ukuthi ingane ikhona, useqalile futhi uyalungiselela uthenga ingubo. Ngibe novalo ukuthi ngizomtshela kanjani, ngizobe ngazi ukuthi manje ngidlala ngayo. Ngikhetha ukuthi angamtsheli ngoba ngazi ukuthi ingane ikhona. Okay. So ngiqhubeke-ke nalamanga isikhashana nje ngize ngibone ukuthi angisakwazi ukuqhubeka nawo. Ngikhetha ukuthi-ke angitshele umzala wami ngoba wayengekho omunye umuntu engakwazi ukukhuluma naye. Ngithi angitshele umzala wami. Uma ngimtshela abe umuntu ongizwisisayo, understandayo lento engiyishoyo. Okay, uma ngimtshela-ke sikhulume kahle kube uyena futhi othi hayi angingaqale ngimtshele. Okay. Yes. Kwijiji sengiyeza emva kwalokho useyangifonela ubhuti lengijula naye uthi uzwe kuthiwa mina i-pregnancy test ngiyithengile kumuntu obekhulelwe. Ngiyenza ngathi ngikhulelwe kanti cha. Yes. So manje sengazi ukuthi ngiqamba amanga ukuthi bengikhulelwe. Kanti nami angazi phela nezimpawu bengiyibona ukuthi ngathi manje ngikhulelwe ingane ikhona kanti ayikho. Kanti angazi ukuthi vele umzala wami naye uplan ukuthi uyamthanda vele umuntu longijula naye. Angazi mina secret angazi. So umzala-ke ubhuti-ke mayebuya kumina useyangibuza ukuthi ngiyenza kanjani into enje ukuthi ngimqambele amanga. Ngiyambuka nje uyaplana izinto, uyaplana ngiyambuka mina ngihleli. Isuke lapho-ke indaba. Ngimbuza ukuthi utshela ubani, asho ukuthi utshela umzala wami. Mase ngibuyela kumzala, aphike umzala athi akaze ayisho yena yonke leyo nto. Angisazi-ke ngikholwe bani ngoba futhi uyena engamtshela vele. Kodwa mase phika futhi useyangidida. Manje-ke indaba ilasi siwami ukuthi okay, umzala wami uthi-ke uyamthanda lo bhuti enginaye. Lo anaye yena manje ngoba naye kunomuntu athandana naye eceleni. Okay. Usebenza kahle. Sesithola ukuthi-ke naye umzala ukhulelwe. Okay. Yebo. Ukhulelwe uthi ingane ekabhuti lo bengijula naye mina. Okusho bese belalile. Yebo. Okay. So ngize la ekhaya ngizocela ukuthi ningixolisise kubhuti lo bengijula naye ukuthi bengazi nami ukuthi angikhulelwe. Angenzanga ngamabomu. Nokuthi futhi le relationship azama ukuyiqala iyamanga. Kanti futhi mina ngisamthanda. Mangenzeka-ke sibuyelane sibone ukuthi inkinga sixazulula kanjani. The time ekade ethola ukuthi isisi asikho. Wadina ngalendlela ukuthi mhlambe bese kunzima nje naku relationship yenu noma mhlambe akayena umuntu onodlame. Mhlambe ukudina kwakhe wawukuthi okay fine iyaqhubeka i-relationship but usezoshodisa lapho nalapho. Yena ukuthi vele akayena umuntu onolaka. Wadinwa phela ngoba kubuhlungu ukuthola ukuthi uzoba nengane kanti inganayo. Usuze waplana mhlambe ngenye indlela. Yebo, kodwa nje yena akukhombisanga ukuthi mhlambe ukuthi ngoba nakho ingane ayisekho usezohlehla. Akukhombisanga nje lokho. Manje leyo ukuthi sebeze balala-ke. Iyona-ke nami le engididayo ukuthi bahlangana nini balala bobabili kuze kwenzeka lokho. Okay, udinga ukuxolisa, udinga ukumqulisa. Ngidinga futhi Nokwazi. nokumazisa futhi ukuthi
angimbambelanga isilondo ukuthi mhlampe usenomzala wami futhi sebenengane, kodwa akazi ukuthi le ngane kuthiwa eyakhe akuyona eyakhe. Okay. Ngifuna futhi kwenzeke into ephinde yenzeka ekade yenzeka kumina, iphinde yenzeke nakumzala futhi. Okay. Mayelana nokulala kwakhe-ke nomzala wakho. Yabo khona lento ethi umuntu wami kufanele kube owami. Izinto azenza kumina, the way asuke ezenza ngakhona, ngi-right ngizi-understanda mina ngedwa. Hhayi igazi lami, hhayi umngani wami, hhayi makhelwane wami. So ukuthola ukuthi mhlawumbe kuba khona lokho okuphoxeka ukuthi awufuna nangelilodwa ilanga noma kwenzeke lelo phutha lokuthi athinte usisi wami. Ngoba mhlambe usisi wami angasahleke bekuwuthi khona into ehlekisayo ukuthi hawu uzongibona ukuthi ngihleli yonke leminyaka kade ngibekezelela into ebheda kanjena, noma kukhona lawo mahloni nje ukuthi ku-right kuziwe yimina hhayi omunye umuntu. So wena mawubuka umzala wakho and usuwazi ukuthi balalile nomuntu wakho, awekho yini leyo nhloni leyo ukuthi mhlambe khona izinto noma kuthiwa bekumnandi-ke mhlambe ubumnandi obujwayele ukubuzwa wena, akukho yini lokho kokuthi useyazi ukuthi whenever kuthiwa kuyadlalwa igame umuntu wakho uyidlala kanjani? Noma awunankinga naleyo nto? Anginankinga sisami. Okay. Anginankinga nje. Eish. So uthe awuhlukananga nomuntu wakho, kuyikona ukuthi uphoxekile kuphela? Ngiyam-understanda futhi ukuphoxeka kwakhe kuba nami ngiphoxekile. Okay. Ubhekile mhlambe yini kubonakalaphi ngoba phela wayethengela i-PT ku-my friend, yaphuma nemigqa O2. Mawusuye eklinikhi kusophuma uqodo mhlambe ngokucabanga kwakho nje yini engabe kuthiwa yonakala nje kwenzakalani? Ingabe ngiqamba amanga sisi, angazi nami ngathi inkinga konakalaphi ngoba phela i-pregnancy test ngayenzile ekhaya. Noma mhlampe okungenzeka ukuthi angithi mhlampe eklinikhi manje test kuye kuthiwa inkomo irense kaningi. Okay. So ekhaya ukhona vele oyithwele. Kuyenzeka mhlampe uthole ukuthi mhlampe indishi le engayisebenzisa ngalelo langa naye wayisebenzisa. Oh, okay. Ngicabanga kanjalo, okunye akukunye ngakucabanga. Wena ayikho nje into mhlambe eyama-sign unamntwana? Yebo khona. Ukuzibona izinto ezijwayele ukwenzeka whenever usanda kuthola noma izinto mhlambe uzibona emzimbeni wakho whenever usanda kuthola ukuthi ukhulelwe. Mhlambe ingono zibe buhlungu, lezi zinto nje ejwayele ukwenzeka, ama-cravings, uyezwe nje lezi zinto ejwayele ukwenzeka uma usanda kuthola ukuthi okay ukhona umuntu ozayo, uyazizwa manje emzimbeni? Ama-symptoms uyakhona ukwezwa? Yes, lokhu kwamabele ikona futhi obekungikhathaza kakhulu. Okay. Kwaze kwagcina ukuthi ngize ngiyothenga i-pregnancy test. Namanje kusenzeka? Kuyenzeka kwesinye isikhathi kodwa futhi ngoba eklinikhi kwasuke kwathiwa i-negative. Manje ikhanda lami seliphithene. Ucabanga kaningi? Uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi uma ngabe kuthiwa into uyayifisa kakhulukazi isisu, uyafisa ukuthi uconceive. Angisho kuhambisana nomqondo, nemicabango. Uzugcine nawe usuzizwe ngazuthi ukhona umuntu ozayo kanti mhlambe usucabanga kakhulu lento lokho uyiphinde emqondweni. Umzimba uyakwazi ukwenza ngazuthi ikhona into kanti ayikho mhlambe uwena ozigqilaza ngokomqondo, uyakwazi lokho? Yebo, ngiyakwazi. Awucabangi ukuthi mhlambe ikona futhi? Because benikufisa vele ukuthi nibe nayo umntwana. Yebo, nakho ngingasho ukuthi nakho kuwumthelela kwakho ukuthi vele ingane besifuna ngaleyo ndlela. Ngaze ngacabanga. Wacabanga kakhulu. Sengicabanga vele sengikhulelwe, sengiyiteta, sengiphethe. So benginayo imicabango kanjalo. Ngoba kuthiwa into uma ufuna yenzeke kumele ube nemicabango positive. Ngiyakuzwa. Yena umuntu wakho mhlambe ungamchaza njengomuntu one-personality enjani? Umuntu onjani nje? Uphansi shame
Akasuye umuntu Kuyayifanela othethayo? nje nami hayi Okay. ngathetha akayena umuntu ojwayele ukunyusizwe Okay. yebo uyakwazi umuntu understandayo nje futhi akayena umuntu ovela adina nje esikhaleni Mm. yebo. Izinto bezenza kusa-right kwi-relationship yenu zisafana nezinto esazenza manje? Ayisafani kusekushintshe kakhulu nje Okay. ngoba esikhathini esiningi sengike ngibona ukuthi uma engibuka usevona abona ukuthi usevele abona umuntu onamanga Mm. so nje ziningi izinto eseyishintshile emva kwesigameko lesi. Nike nahlala phansi nakhuluma nje noba u-2 emva kwesigameko? Asikazi. Okay. Ithi ngimlande-ke ukwazi ukuthi uzikhulumele naye. Nakhona ungamjahi. Nje umnikeze isikhathi. Mhlambe ingaba khona impumelelo kule nto ombizela yona namhlanje. Ithi ngimlande-ke. Yebo. Ngiyacela usondezele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kuyimpande zama-Afrika asasekhona ama-product kuze kube yimanje. So isifo nesifo ogula ngaphansi kwaso xhumana nathi ku-062 219 7748 ukuze uzokwazi ukuthi nawe uthole usizo kusakusha lokho ogula ngakho ungaze kube late. So-ke namhlanje-ke sibhalele usisi so sisikhulumile naye njengoba nibonile nani nangobhuti usesijoyinile njengamanje sizophinda siqhubeke nengxoxo yethu sibone ukuthi sizogcina ngani. Sabona kunjani? Siyabona njani? Ngiyaphila wena? Nami ngiyaphila. Ngicela ukwazi kuba nesibongo nala usuwakhona amakhaya wakho. Oh, igama lami Onke kwaKwaNqoko. Ngokuhlala ngihlala la eMlazi khona ngokusiwanisa Eastern Cape eBizana. Oh, okay. Uyamazi udadewethu? Ndiyamazi. Umazi kanjani? Ukuthi mina bembambisene naye. Bewu? Bembambisene naye. Oh, ubambisene naye manje. Okay, niphathana kanjani? Andingasho ubuthando lethu belukuhle kakhulu belu-right siqhuba kahle kodwa siphinde sabanengqabona lapho sangibona ngasolenye sagcina-ke sesiqaqelana distance. Kodwa nisathandana? Hayi ngendisho nami sisathandana. Okay. Ukhona umuntu mhlawumbe sake wambona othi yena nje uthandeni lakhe axabana nomuntu wakhe hlezi ku-right ayikho into abayibangayo nje everyday basuke nje bawo-lavidavi? Khona umuntu oyedwa sewambonisa kanjalo ethi yena nje akanazo iy'nkinga kwi-relationship yakhe? Ukhona? Angazi. Akekho nesi? Okay, ngiyakuzwa. So ubhaleleke kulolu hlelo lakwa-Black Life TV unesifiso sokuthi umnikeze isikhathi sakho umlalele nje ukuthi yini adinga ukuyisho kuwena noma adinga ukuyibuza noma adinga ukuyicela. So ngicela umnikeze-ke ithuba akhulume. Okay. Ngiyabonga. Ukuthi khona Onke njengoba usuwazi ukuthi eminyakeni ngathi eminyakeni kulo nyaka odlule besizama umntwana kwase-ke kwagcina ngathenga i-pregnancy test ko my friend yaphuma i-positive ngakutshela futhi nawe sajabula. Ngahamba-ke ngaya eklinikhi singiqala uklinika uma ngifika khona ngaqala phansi futhi ngathesta. Uma ngithesta i-pregnancy test yaphuma i-negative. Okuyila ngaqala khona ngasaba ukuthi ngikutshele ukuthi ingane kahle kahle ayikaze ibe khona ngoba indlela owajabule ngayo uma ngikutshela yangijabulisa nami ngoba yangikhombisa ukuthi shuthi uzokwazi vele ukuthi usinakekele sinomntanakho. Ngasaba ukukutshela ukuthi umntwana kahle kahle akekho bekuyi-false alarm basho njalo abesilungu. So ngezwa-ke usutshelwa wathi watshelwa umzala. Umzala wakho. Yebo, naye umzala loyo ngamtshela ngoba ngangimthemba. Hayi futhi ukuthi mhlampe ngangengeza ukukutshela ukuthi ngangisasaba ngalesa sikhathi ukutshela. Ngangazi ukuthi umzala wami
uzogijimela phambili kube uyena okutshelayo. So iyona imfihlo yami leyo ngoba kona wafika wathi kuwena ngayithenga leyo pregnancy test kumuntu okhulelwe. Wafike washo njalo kuwena ngithi okwamanga angithenganga pregnancy test kumuntu okhulelwe. Ngayithesta mina ekhaya yaphuma positive. Hayi ukuthi ngiqambe lamanga kwasekuqaleni ngase ngisaba nami ukutshela iqiniso ngoba wawusujabulile. Sesijabulile sobabili sesiplanela nengane wawusutshele nabakini. Ngabona ukuthi mhlambe ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nalamanga. Bagcina ngingasakwazanga. Uyamuzwa kodwa? Hayi ngiyamuzwa sisi. Yeah, understand. Hayi ngiyamuzwa. So into engidinga ukuyazi ukuthi njengoba wezwa ngomzala wakhe ukuthi isimo sihamba kanjani. Umngani yini nomzala wakhe? Mina? Yes. Angumngane wakhe. Nakhuluma kanjani khona? Nikhuluma ku-WhatsApp noma nanikhuluma nibonana? Uye wafika kuma endlini. Wavele wasuka wafika nje? Kuba uyazi vele uqhelile onedinga ngwakwabo. So waqhela uma befika nje bebabili. So ngelo mina wafika ehamba yedwa. So uma efika wamtshela umuntu wakhe ukuthi ayibona nangumzala wakhe efika yedwa la endlini? Zange ngimxelele. Isizathu ngabe siphi? Engiyini ngicabanga ukuthi phela uTambo utshelela umzala wakhe indaba zethu angaqala ezebona. Kodwa besazi bothembekile kumsiyajola. Yabo. Yona nto yandenza umsindo kakhulu leyo. Because bese ngingathembi ngoba unyanisile noba uyexoka izonke izinto ezithile. Kodwa okay fine ngiya-understand ukuthi yini eyakukwatisa kakhulu. But awucabanga yini ukuthi wayezokwata mevele umzala wakhe esuke efika nje yedwa ungamemanga ungasho ukuthi akafiki engathunywanga futhi oyena. Yini eyenza ukuthi ukholwe amazwi kamzala wakhe ubungezwanga ngaye ekubeni wena uthandana naye hayi umzala wakhe? Phela manje ongedinga umuntu close kakhulu naye. So ngenze indaba zabe serious bancola bobabili kezinye nezinye. So ndayithatha ngenze bokanye lena ayithetha inyani qha usisi la afuna ukungixelela yabo. Qha ungenze ukuthi lona umzala wakhe bezondiphisa ngalendlela besiza ngayo. Ezokuthiphisa. Yeah. Kodwa kungiphatha kabuhlungu ukuthi wakwazi ukulalela omunye umuntu kungeyena upartner wakho. Ngoba phela nanga umuntu ofanele umlalela, hayi omunye umuntu. Waze lapho noma wayefuna vele ukuthi aniqhathe noba uthu ukuze ezothandana nawe in peace umuntu wakhe usisi wakhe engekho. Kodwa ke it's fine. Kulokhu ke akusho kumzala. Mhlawumbe ngabe wayithola indlela yokukhuluma kahle hle nopartner wakho engekho umuntu oniphazamisayo noba uthi uzabe uthola nje ukuthi iyenzeke kanjani lento le. Sazama umthetho efonini. Because lo xesha ngumuntu onqabileyo nje ngelo xesha. Okay. Kodwa sazama umthetho efonini lapho sabaxabana khona. Yabo decide ukuthi ngabe distance komuntu. Usamthanda kodwa? Yeah, benimthanda kakhulu. Manje usamthanda? Yeah, samthanda kakhulu. Ngizamthanda. Okay, ngiyacela bandla ukuthi uzame ufocusa kuyena kuphela, hayi nomzala wakhe. Angisho uthanda nomzala wakhe, uthandana naye. So ngiyacela umzala ungamfaki, ngisho ukuthi umzala uthe wena qondana nomuntu wakho because wena wawushelelwe. So qondana nomuntu wakho. Ngiyacela. So ngiyazi ukuthi ngiyenza ukuthi ngabe mhlawumbe kukhona eminingi, khona imibuzo eminingi mhlawumbe uthi ukuyibuza kuyena ngizonishiya njengamanje nikhulume nje noba uthu ngizobe ngibuye mase ngibona ukuthi seni right so ngathi uphathi ngiyacela umbuzo nje izinto ofuna umbuza zona nikhulumeni kahle njengecouple. Ngiyavakala. Okay, ngiyabuya manje. Indaba kanimfethu ungaqala ngothethe nami kahle yonke le ngichazela. Njengomuntu bosethi uyangithanda uthembekile kuwe. Njengoba ngikuchazela onke ukuthi mhla ngikutshela ukuthi ngikhulelwe injabulo eyayisebusweni bakho nasemehlweni akho ngayibona. So kwaba nzima kumina ukuthi ngibuye ngikutshele futhi ukuthi le ngane le ebesisizame isikhathi esingaka ayikho. Kube nzima kumina ukuthi injabulo yakho ngisheshe nginqamule nje kanjalo yize bengazi ukuthi
noma ngiqhubeka namanga kuzoba buhlungu ekugcineni. Komele ngilikhulume iqiniso kodwa bese ngicabangela imanje ukuthi ujabulile manje njengoba uze ukuthi kunengane esendleleni. Mase ngitshela ukuthi ayisekho uzobe usuyaqala futhi usungiphatha kabi, usukhuluma kabi kumina. Ngibiza mhlawumbe ngawo zenzo-understanda kaloku njengomuntu nami. Sonke sinawo amaphutha kodwa zenzo-understanda ngendlela ozosho ngayo. Uzosho njalo phela ngoba angizange kuwena kuqala. Uzosho njalo ukuthi buzo-understand. U-understand-ile ngoba usutshelwe umzala. Hhayi phela ngikwazile nje uku-understand-a kodwa nabona ukuthi wena usho ukuthi kunenze usazongifihlela kona uma ungifihlela into enzima kanje. Uyazi nabo abantwana ndiyabathanda vele futhi ndiyamkhalela. So bobunge ungawazi ukungifihlela enye into noba ungifihlele le nto eserious kangaka. Zikhona izinto obungangifihlela zona kodwa libalulekile ukudlula yonke into. Into obuyazi nawe. Ngoba bengazi ukuthi ubuzophoxeka ngale ndlela nami ebengiphoxeke ngayo uma ngithola ukuthi kahle kahle ingane nayo. Okubuhlungu ubusushilo nasekhaya emuva kunomntwana ozayo. Umntwana owayekade ethandazelwa. Sikuthole futhi ukuthi akekho. Nabakini bebezongibuka kanjani. Yebo lokho engikwenzile nakho kuwesi ukuthi ngenza ngathi ingane ikhona kanti ayikho. Kodwa nami ngibone kuyiyona sambululo esingcono ngaleso sikhathi. Yize bengazi ukuthi izokuphula inhliziyo kodwa-ke bese ngicabangela imanje nami. Ngiyaxolisa nami. At least-ke bazoshiba okabekho shoke. Maybe ngizo-understand-a-ke sihambe siye eklinikhi siyobheka enyaneni. Siyoprove uba inyani nale nto uyithethayo noma yixolo. At least nje bawusho kanjalo. So mina ndacima yona ngithatha yonke into ethethwa ngumzala wakho njengomuntu ohlala naye endlini engincokola yonke into ndayithatha ndayifaka engqondweni-ke. Kuba obvious ungenza uba yinto oyenzileyo lena ayishoyo. Okay, wena-ke akukaze kufike kuwena ukuthi umzala nje ngoba efike kuwena wathi ngiyithengile le pregnancy test kumuntu okhulelwe. Uyamazi umzala umuntu kanjani? Mase kuza kuwena. Sihleze sixabanela-ke leyo. Kaze kufike kuwena ukuthi umzala nje ngoba ezokhuluma lento kukhona akufunayo kuwena. Hayi bengingakwazi lokho. Ngiqala ukuva ngawo mina ngendlela osho ngayo. Ngiyakuzwa mfethu. Ngiyakuzwa. Ya. Kona nami ndiyazi uba ngibe-wrong mina namaphutha. Yabo. Futhi ngale ndlela othetha ngayo usho bofana ningamameli umzala wakho. Kodwa nabo ungakwazi ukuba ngavele umfihle lothule nje bezofihla kusebenini. Ngiyaxolisa nami lelo ngibe nephutha vele ukuthi ngakutsheli. Ngiyaxolisa. Ilokho vele bengikulethele kona la ukuthi ngizoxolisa ukuthi bengi-wrong ukuthi ngingakutsheli. Ngiqhubeke namanga ngoba ngibona ukuthi azokwenza izinto zibe ngcono. Ngiyaxolisa. Kodwa nawe bengamele uze ngomzala. Umzala umazi kahle ukuthi umuntu onjani. Mase kuza ngakuwena. Kodwa kumelanga basibe nemfihlo eserious kanje. Lento bafuna basiyithethile nje kahle. Ungazonziselana nje into bafuna usiyithethile nje kahle futhi sayilungisa yonke lento. Sazama nje ukuyilungisa. Futhi nje nindaba yokuba nezimfihlo uhambe ucelela abantu abangaphandle unshiye. Sazama ukuyilungisa. Wakhuluma uMathanda wakhe efonini angithi azange size sifike ekuthenini siyenza njani-ke ngale nto le. Azange sifike lapho. Hayi kaloku nami seningazi bangicingeni. Kuba kahle kahle ucace uba le nto ithethwa ngumzala wakho inyani nje nyani. Kuba nawe futhi ndathetha nawe zawuthetha into eqondile. Wangicela bavele ukukhulelwanga so nazi nje nemnondweni ngibona basho ukuthi ndiyabhanca umntwana akekho le nto ithethwa ngumzala wakho ukuthi umntwana akekho sho ukuthi ikhona. Yabo uthethe into eserious nayaziwe. Nawe nje umqondo wami yona into soyicinga kuphela. Funa wona ukuthanda benokuthanda futhi ngizakuthanda. Mina safuna basiphile sobabili.
qha ukuthi uthando lwami angaliqhubekeli nje naye into yaphambili. Uma uzoba nemfihlo ungabikho honest kumuntu wakho, shuthi ayikho into izosisa phambili lapho. Asikhulumi phela ngokuthi asikhulumi ngemfihlo encane la. Angeke bengingimane ngisuke ngikunika iy'ndaba zokuthi okay 1 month sengikhulelwe, inyanga ezayo futhi angisakhulelwe. Kwaye wena ubuzwe lokhu uyibuza mhlawumbe uzitshela ingane ngekhiphile angithi. Ngasaba yona yonke lento awuzoyicabanga nawe. Nakini babezocabanga lokho ukuthi hayi ingane ngikhiphile. Kanti ayikho yonke leyo nto. Nami njengomuntu wesifazane uma kade ingane ukade uyifuna vele gcina usuyicabanga nawe usukhulelwe vele. Ngiyacabanga futhi ukuthi nakho yona lokho ngenza ukuthi nami ngikholwe ukuthi ingane ikhona ngempela. Ngoba iy'mpawu ngangiy'bona. Hhayi ukuthi mhlawumbe ngikhuluma ngento engekho ukuthi ngavele ngathi nje sengikhulelwe. Hayi ngiyabonga. Akho ngqanga. Kuyalenga kodwa? Niyazwana? Hayi siyazwana. Siyazama ukulungisa. Okay. Ukuhamba kahle? Yebo, kuhamba kahle. Niyazwana? Yebo. Ikhona inqubekela phambili? Yebo, ikhona yona. Noma kuzoba nzima. Okay. Kodwa ikhona. Uthando lusasekhona? Kuyambula kuyembeswa? Hayi mina ngiyexolisa. Angisho ukuthi afuna ukuba naye. Awusathanda? Awusathandi? Hawu. Okay. Into edala ukuthi ungasathandi ukuthi ube naye othandweni ingoba nakho akakuzwa kahle uma uzomchaza ukuthi kwenzekeni noma udinwe le ndaba yamzala. Yebo. Indaba yamzala? Yes. Weba 4. Yini edala ukuthi wena nomzala nize nomzala ekubeni usathandana nosisi wakhe? Why? Umzala wakho uthi bengumuntu nje ixesha eningi bese lokhu efika apha endlini. Manje uma efika endlini kukunikeze igunya yini yokuthi ufinyelele nasey'ndaweni ey'valekile uzivulele ngokwakho meke ukuthi usisi wakhe akekho? Hayi kaloku bengeke ndikwazi ukumxina umuntu uma efikile endlini ngoba kunguye obengigqugquzelela sexabene nomuntu wami. Awumxoshi ngani? Awumxoshi ngani? Sometimes kunzima ukuxosha umuntu wabona ukumxosha. Yeah, but igazi lakhe. And uyazi, I'm sure uyazi ukuthi bekufanele vele ukuthi umxoshe. Okay, asiqale la. Ukuxolisa kwakhe ukuzwile kodwa? Ya ndokuvela. Uyalamukela ixolo? Hayi niyalamukela ngale ndlela ayichaza ngayo uba kahle kahle kwenzeka iphutha yabona. Ndiyaliva nephutha lakhe yabona. Sengiyali-understand. Okay ke. Asingeneni kule indaba yamzala yakhe manje. Ithini into? Umzala? Yes, umzala wakhe, igazi lakhe. Uthini ngalo? Hayi igazi lakhe nje bengumuntu bengingamthandi yena umzala wakhe. Nguye nje umuntu bezifaka kum nje kuphela. Awuba kuthiwa ndiyamthanda. Okay. Uyena ngithi umzala obeyifaka kuwena. Bezifaka kum. Okay, umthintelani kumzala ngoba manje uyazi ukuthi uyigazi lamuntu wakho. And ubuwazi kahle mhlawumbe ukuthi izobagejanisa leyo nto leyo. Bazogejana ibhadi. Umthintelani pho umzala ekubeni uyazi ukuthi uyigazi lamuntu wakho. Ufuna ukumhetha ngoba nakho yena ekuhethile ngokuthi anaba nokunga-understandani kahle mayelana nokuza komntwana emhlabeni. Bewupheya? Hayi not uba bengipheya. Bufuna uzisa umhluko? Ubufunani? Ukuthi phela njengendoda konke umuntu uyalingeka phela umuntu wesifazane mesiza kuwe eduze yakho ufarisha nje ngaphandle kwesizathu uyabona. Ekubeni khona ingxaki odlule kuzo yabuzama ukudlulisa yami. So into yokuba ngumzala kwathini into khange ndiyicinge kakhulu. Usamthanda? Yes, samthanda. Usafuna ukuba naye? Yebo ngingaba naye. Uzoyilingisa kanjani pho le ndaba kamzala? Umzala. Okay, ufuna kwenzekeni?
Yini uyifunayo? U-expecte ukuthi akayilungisa kanjani indaba yomzalo? Hayi, yabona mina sisi wami mabejabulile bangaqhubeka nento yabo. Uyamduka? Sengaphuma kade ngaphuma ngazi ngichaza kanjani. Oh, Iyangilimaza nje lento ukuthi alalele umzala. Wena bowufuna ukuxolisa kuphela ngesigameko esenzeka phakathi kwenu bobawu-2. Kodwa leya mzala awuyizwa sidalo nje. Angizwe ngoba kube lento eyenziwe yena yenziwe yimina, yena ubezithetha kanjani. Ngaba umkhulumisi ne? Yabo yamnyanya. Hayi no ngaba kunjalo kanye. Ngikho ngaba kunjalo. Ngoba uthi bafo usamthanda. Ngiyakucela usexolisile ngokuthintana nabawu-2 ngesingayi. Kodwa ngiyakucela ukulungisa futhi nalokho kwamzala angazi uzokwenza kanjani. Angeke ngize ngikushayele umthetho, angeke ngize ngikutshele ukuthi wenzeni njengensizwa kule relationship le. But ngiyakucela ukulungisa nakho because yena uzixakile ngokuthi abuye azoxolisa kuwena ngento naye angayiplananga iyenzeka naye aka-understandanga but ukwazi ukubuya azoxolisa. So nawe njengoba uthi uyamthanda ngiyacela ke uzame ukulungisa le indaba yakamzala le because iyona le emumela enhlizweni yakhe. Ngiyacela ngesineke nje ungamjahi but ngiyacela ugcine ukulungisile ngoba uthe uyamthanda. If bewuthe awusamfuni ngaba angikhuluma indaba yokuthi nje lungisa indaba yamzala. Kodwa ngesimanga sokuthi uthe usamthanda ngiyacela uyilungise lo ndaba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi unikeze isikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ungihloniphile wafika wasilalela ukuthi besifuna ukuthini. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Dadewethu ngicela umlinde azame ukuxazulula indaba zakhe kahle. Umuphe nje isineke. Ne? Kulungile. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya ngiyacela singakhohlwa ukuthi lapha kuyimpande zaba-Afrika asesikhona ama-products. Isifo nesifo ogula ngaphansi kwaso ungaxhumana nathi ku-062 219 7748 ubuze ukuthi ikhona yini i-product engase ikusize kulesi sifo lesi ogula wena ngaphansi kwaso. Ungathuli mawubona kungekho right emzimbeni wakho, ungafeli ngaphakathi. Angeze uthole usizo, akekho umuntu uzobhula ukuthi wena ukho right. Akekho umuntu uzobhula ukuthi wena uyagula. Akekho umuntu uzobhula ukuthi wena uphila ngendlela okade ungazalwanga ukuphila ngayo. So mawubona ukukhona umehluko emzimbeni wakho and uyazibona ukuthi udinga usizo, fona ukhulume ucele le product le ongayicela. Makuthi awazi ukuthi yipi product engakusiza, fona uchaze ukuthi mina ngigula ngaphansi kokuthi nokuthi. Bayazi bona e-pharmacy ukuthi yini abangase bakusize ngayo. Ngomhla ka-16 June ngisazomemezela kahle but ngizwile ngazuthi kuyiwa emanzini noma ngenasiqinisekiso okwamanje but umhla 16 June kuzoyiwa emanzini. Ngizobuya ngizomemezela ukuthi inanana izohamba kanjani. Okwamanje ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Mawuthi uyazibona na ukuthi ikhona lento uthola ukuthi akwazi ukukhuluma nomuntu noba-2 kuphela, mhlawumbe unodlame, mhlawumbe yashayana, mhlawumbe uyilo muntu ungakwazi ukunikeza omunye umuntu ithuba lokuthi akhulume athi esanda kuza ukuthi kuziwe ngani la aqonge yedwa. Mekuthi uyabona ukuthi khona into enjalo kumuntu mhlawumbe omgcinele into enhlizweni uyafisa ukuyikhuluma, ungasithinta kuleyo email address oyibona lapho ezansi escreenini noma ke ufone kuleyo number leyo uzobuyibona lapha escreenini. Uxoxe nathi inkinga yakho sizokwazi ukuthi siku-attend. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.